Hallelujah. Amen. Ngiyabingelela abafowethu egameni elihle kaKristu Jesu. Ngibingelele nabafowethu abasijoyinayo ku-YouTube. Hallelujah. uNkulunkulu muhle bafowethu, uNkulunkulu nomona ngani. We serve a jealous God. He is zealous of us, his own. Ingakho nje enqaba nokuthi unyawo lethu lishelele. Hallelujah. Ingakho uJehova simkhonza enqaba ukuthi unyawo lethu lishelele. Owethu uNkulunkulu bafowethu is a lamp, uyilambu endleleni yethu esihamba kuyo. Hallelujah. Aphinde futhi abe ukukhanya einyaweni zethu ngoba uyenqaba uNkulunkulu wethu ukuthi siqhuzuke. Amen. uNkulunkulu esimkhonza abafowethu is not a God of witch hunt osizingelayo olinde nje ukuthi senze iphutha. Amen. uNkulunkulu nje onomona ngathi wenza everything in his power ukuthi sibe safe. Hallelujah. That's why he is a lamp upon our feet and a light upon our path. Ungukukhanya kuphi endleleni yethu, uyilambu kuphi einyaweni zethu. Akafuni ukuthi unyawo lethu lushelele. Uma kwenzeka unyawo lakho lishelele ngoba uNkulunkulu esimkhonza unomona. Scripture imbhalelo liyasifundisa ukuthi he will send one of his angels ukuthi asihlwithe kuleso simo esizobe sibhekene naso ukuze singalahli ithemba sithi uNkulunkulu wethu siyekelele. Yet uyibiza ngoEmmanuel, uNkulunkulu okhona yonke indawo, uNkulunkulu onathi. Hallelujah. So sikhonza uNkulunkulu onomona ke bafowethu, and lento kumele ukuthi sishumayele siphinde sikhumbuzane ngayo ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unomona. Hallelujah. Unomona. Awuyithinte manje esifubeni uthi mina uNkulunkulu engimkhonzayo unomona. Awusho nje ngilalele. Uyenqaba ukuthi unyawo lami lishelele. Hey, ungukukhanya endleleni yami. Aphinda abe yilambu einyaweni zami. Ukuze ngingakhuzuki. Kuzulo Satan. Hallelujah. Nkosi yami, muhle uJehova. Bafethu singeke bale ukumbonga uNkulunkulu ngetheme, ngenjongo asinike yona for 2023. La uNkulunkulu etheke ithina njengebandla God Sanctuary Family Church esibizele egunjini eliphezulu. uNkulunkulu wathi God Sanctuary Family Church emzimbeni kaKristu Jesu. I-assignment yenu for 2023 ukuthi niphume ngamathafa namathafana ngeinkalo neinkadlwana nitshela abantu ngoNkulunkulu ukuthi bafowethu lo uNkulunkulu enimelene naye, lo uNkulunkulu enihambela kude naye, lo uNkulunkulu enimkhahlelela le kude nguye kanye lo uNkulunkulu enimdingayo. Hallelujah. Siphinde futhi sitshelane sisodwa ukuthi bafowethu ngaphandle nje ukuthi siyotshela abanye abantu nathi asitshelaneni iqiniso ukuthi lo uNkulunkulu lo esimelene naye, esimkhahlelayo, esihambela kude naye, nesize sibuza abanye abantu akade besontweni ukuthi bekunjani esontweni. Hallelujah. Ngoba thina besingayi uye kanye lo uNkulunkulu esimdingayo. Amen. Namuhla ke bafowethu iFather's Day. Hallelujah. But as I was sitting in the upper room representing God Sanctuary Family Church in the bigger body of Christ, ngihlezi lapha e-upper room nginirepresenta, ngiprepare for Father's Day. uNkulunkulu uyishintshile i-agenda yanamuhla wathi hayi Twala, namuhla this is the youth month and youth day. Hallelujah. So ngaleyo ndlela ke ngiyakuthuma ebandleni lami ukuthi uyokhuluma nentsha. Hallelujah. Hamba kuye ebandleni Twala uyokhuluma nentsha. Mukhuluma nentsha, ukhulume imicabango yami, ukhulume futhi imbono yami njengoNkulunkulu, ukhulume futhi nemithetho yami namazwi ami phezukwayo intsha. Amen. And ukuze ukwazi ukwenza lokho kufanele wena Twala ungene in the office of the Father. Ungene office lokuba ubaba. So kusho ukuthi khuluma ke Twala namuhla ukhulume njengobaba mukhuluma nentsha. Hallelujah. Niyangivumela bafowethu. Iyangivumela intsha ukuthi ngikhulume nani bafowethu njengobaba. Hallelujah.
Siyambonga kuJehova. Umbuzo wokuqala ofika ekhanda uma kuthiwa sikhulume nentsha or kuthiwa ngikhulume noma ngifundise ngentsha ukuthi ngempela who are the youth of today? Hallelujah. Who are the youth of today? Obani intsha yanamuhla. Hallelujah. Now uma ngihlezi ke nami egunjini eliphezulu with him Jehovah again with the set apart spirit umoya engcwele ngibuza ukuthi le assignment eninginika yona ukuthi ngikhulume nentsha obani kahle kahle abayintsha namuhla umoya engcwele ukulalela ke Twala asithathe education yakho sibeke eceleni ayikho there is no universal definition of who a youth is. Ayikho incazelo jikelele ayikho incazelo ewujikelele ekwazi ukuchaza ukuthi mesikhuluma ngentsha suke sikhuluma ngobani. Hallelujah. Mase ngibuza ngathi mina kodwa ngiyile esikoleni singayifaka nje inamba ukuze sikwazi ukuthi sifaka ama bracket ukuthi ake siqale noma ku age bani sivale ku age bani umoya engcwele wathi uzoyilimaza imfundiso engikuphe yona ukuthi ukhulume nabantu bami masuyivalele boxini leminyaka. Hallelujah. Ngase ngibuza ngathi mina isiphi ke pho isambulo as a steward mina njengomphathiswa wemfihlakalo yensindiso neqiniso isiphi isambulo ke Jehova onginika sona ukuze nami ngime ngeconfidence ngokwethembeka phambi kwabantu uma ngilethe imessage yakho ngibatshela abantu ngithi uNkulunkulu uthe. Hallelujah. Wasethi uNkulunkulu wena Twala la esanctuary uma nikhuluma ngentsha nikhuluma ngentsha generally. Okay? So ukusho ukuthi menikhuluma ngentsha intsha kinina ifaka phakathi intsha nje generally angazi noma ngibeka kahle ngesizulu bafowethu. The definition of the youth that I'm giving you includes ifaka phakathi, right? Ifaka phakathi ini intsha in general. Iphinde ifake phakathi labo esibabiza ngama single parents. Kusho umoya. Hallelujah. Uthi definition ye youth namhlanje uma ngiaddress abantu bami ngawe Twala as when you speak as the oracles of God njengomlomo kaBaba uNkulunkulu abazi abantu abasebandleni namhlanje nabethu abasilandelayo ku YouTube ukuthi uma sikhuluma ngentsha uJehova wamabandla uthi ukhuluma ngentsha aphinda akhulume ngani ngalabantu ekuthiwa yini ama single parents. Hallelujah. Ngahlala ngalalela enyaweni kaJehova ukuthi obani abanye wathi abanye futhi labantu esibabiza ngama divorcees laba sele divorceile. Hallelujah. Nabafelokazi laba bashonelwa amadoda nabashonelwa abafazi ngoba kunenkinga ebandleni uma kufika kulabo bantu ibandla uma usushonelwe unkosikazi uma ushonelwe ubaba wekhaya ibandla liyakhohlwa ukuthi umama wena ubaba futhi you've been in the garden of Eden you have tasted the fruit bavele bacabanga ukuthi usumntwana omncane again. Hallelujah. Kanjalo nalabo esibabiza ngama single parents uNkulunkulu ukuthi sebengenile ensimini bafowethu they have tasted the fruit and therefore kunendlela ethile ekufanele ukuthi ukhuluma nabo njengebandla ungabatreat njengabantu abakhaseleziko abangazi ukuthi benzani bahlakaniphile bayazi muba address manje at the level of the father. Hallelujah. Uba address at the level of the father because banembuzo ungabavimbi trying to play holier than thou. Ngoba the minute ubatshela imithetho but ungabatshela ukuthi why ubanika lemithetho ubanika yona then kuzoba inkinga ngoba bazokuchallenge or else bamshiye naloNkulunkulu wakho. Hallelujah. Bafethu ilaleleni kahle le. Amen. Nami bafethu njengoba ngikushumayela ngayo ngingomunye wabafundi ohleze enyaweni kaKristu Jesu ofundayo njengoba ngishumayela because nathi mina lento engikhulumayo yintsha ivezwe kabusha ngihlakaniphile impela ngiyavuma but uNkulunkulu ungiprovele ukuthi kunezinto engingazazi. Hallelujah.
So i-youth uNkulunkulu ayi-addressayo namhlanje, intsha uNkulunkulu ayi-addressayo namhlanje, intsha nje in general. Ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi isimo sempilo sesishintshile emhlabeni. Even ingane ka-10 years manje inomntwana. Ngenxa yalezi cishe ngasho igama elikhulu manje, cishe ngathi imgodoyi. Hallelujah. Ngenxa yemgodoyi ebona intombi nabafazi einganeni zethu innocent bayirape. Hallelujah. 10 years ingane manje sinomntwana. Hallelujah. Akuse izwe ukuthi iphinde adjustiswe ibuyele kwizinga lani lobuntwana. But ayikafiki ngisho kwi-teenage years. Hallelujah. So kumele ke si-addresseke manje leyo part kumntwana njengebandla sisebenzise i-wisdom ubuhlakani bukaNkulunkulu, hayi i-feeling yakho njengomuntu wena omfundisi. Ngoba i-feeling yakho sometimes i-feeling ngoba kunento engakenzeki wena kwezakhe ingane. Hallelujah. Ingane zabanye abantu beyireshiwe zamitha ngoba wena ezakhe ayikareshiwa zamitha. Ukhuluma against ukuthi zihambe zoyicleana lento esesiswini ezingayiplanelanga. Hallelujah. Uyibize ngayo yonke inhlobo kaSathane. But the day kwayekwe repair yamitha uwe qala uzoyifaka emotweni. Uyothi ngeke uze umthwala uSathane wena. Why ezinye ingane zabanye abantu ufuna ithwala uSathane? Hallelujah. Ungitshela ukuthi hayi uNkulunkulu ovumile ukuthi ingane yami rape. That's stupid. It's nonsense. Hallelujah. Kuvuma uNkulunkulu ukuthi ingane yami rape. That's nonsense. Nonsense. Wait until kwenzeke kwena. Ngoba esihlale sibona mesishonela uthi singakhali. But the day washonela uma wakho wena ibandla lonke ufuna likhali. There's something wrong ngawe. Hallelujah. There's something wrong ngawe kodwa uthi umfundisi. Ozala. Hallelujah. Ozala esanctuary. Sikhulumisane njengamadoda. Hallelujah. So i-definition yethu ke bafethu incazelo yethu ngentsha i-include intsha in general, iphinde include bani o single parents, iphinde include obani ama-divorcees nani nabafelokazi. Hallelujah. I-definition incazelo yethu bafethu ye-youth uNkulunkulu afuna ngikhulume nawo namhlanje njengobaba i-include the unmarried people. Hallelujah. Abantu abangashadile but asebekhulile. Amen. uNkulunkulu ukuthi namhlanje si-addressa sikhuluma nentsha inkulu i-definition incazelo yethu yentsha kufanele i-include also nalabantu esithi ba-entangled. Hallelujah. Labantu laba abalinde ubumnyama obungenafu othandweni. Hallelujah. Adase ngimzalele yokuqala lesibili. Kodwa lutho ukukhuluma ngomshado. Instead noba kukhulume ngomshado uhlalwe lapha i-drop wena nama STDs because uyantaza lemfene yakho. Hallelujah. Khuluma njengobaba bafowethu, nithanga ukhulume njengobaba. Hallelujah. Nithanga ngiphume kwenomfundisi. Khuluma njengobaba. Iyantaza lemfene yakho. Iyadrifta nje all over the show. Abanye bensebaze baba HIV positive. Uhlezi nalomkhulukudu lo. Awuyindawo. Hallelujah. uNkulunkulu ukukhumbulileke namhlanje. In that entanglement. La uhlezi khona ulinde ubumnyama obungenafu. uNkulunkulu uzokuaddressa namhlanje. Hallelujah. Ukhuluma ubaba Nathi namhlanje. Hallelujah. Ningangishaya bafowethu. Hallelujah. But greater I see that is in me. Nikade nalokho than he that's in the world. Angihlasele kunoma kanjani. Because uJehova nomona. Hallelujah. uNkulunkulu uthi ngikhulume nalabo bantu. So ngaleyo ndlela akekho khona la ngaphakathi esingeke sikwazi ukumaddressa namhlanje. Amen. Ngezwi lika baba uNkulunkulu. Ngoba izwi lika baba uNkulunkulu lisika nhlangothi zombili. It is like a double-edged sword. Lehlaba lehlukanisa inhloko nesikhandi. Nayibona lento. uNkulunkulu mekhuluma kuhlukanani inhloko nesikhandi. To the confluence of the spirit. Ngoba uNkulunkulu is spirit.
And uNkulunkulu is spirit, what type of worship and praise does he require from you? Ufuna ukuthi simkhonze kanjani? Ufuna simkhonze ngani? Ngokamoya nangokweqiniso. Hallelujah. Yikho ke thina la we compare spiritual things with spiritual. Ufika nezimfundiso zakho zoBuddha no Scientology. Sizokubuka nje sikulalele. But the minute uthinte ezizwi, then sizokaddress. Hallelujah. But I cannot answer for Buddha. I can't answer for Scientology. No, I can't. But ngithinte wena la kaJehova zozo. Hallelujah. So ke bafowethu thina ke njengebandla iGod Sanctuary Family Church. Amen. Thina ke bafowethu njengebandla iGod Sanctuary Family Church. Get this loud and clear. Sibizelwe in the bigger body of Christ to be culturally relevant. Sibizelwe ukuthi sibe times relevant. Amen. Kuso leso simo sokuba culturally relevant and times relevant, we are also required to remain doctrinally pure. Amen. That is this church. Hallelujah. NgesiZulu kuleli bandla esikulo thina sibizelwe ukuthi sibe njani, sihambisane nezikhathi. Sibe yibandla elinobuhlakani obuphelele elingasali ngemuva ekhathini. Amen. We must be times relevant. Sibizelwe futhi ukuthi sihambisane namasiko esintu. Ngoba vele i-identity yethu ubuthina uma ufuna ukusilocate, usitrack, usiaudite, uzosaudita kuphi? Osikweni. Amen. Uma ufuna ukungazi kahle ukuthi ngubani, mina nguthwala ke mina bafowethu uMnyamande. uMnyamande kaswele umkhonto oduma njengezulu. Hallelujah. Usangalivalwa ngemgoqo livalwa ngamasanga amadoda. Amen. Umpolo unkomo engenampolo. Inkonyane kaMotha ke mina bafowethu. Nginongombili, ngiphethe umsuthu, ngiphethe umsuthu. Hallelujah. Uyabona manje ukuthi uyangitracer. Uyangiaudita ukuthi ngiphuma. Niyayizwa lento engisho bafowethu. Even ngifike ezulwini. Hallelujah. Uma ngihambe kahle uNkulunkulu wangcoma engibona ngiqhamuka ngithutha idust. Naba yake abaphuma usisi lasemhlabeni. Thi ubabona ngani? Athi ngibona ngothula bahambe belithunduta beze ekhaya ezulwini. Ngiyothi bengena kuthiwa umkhonto. Ngidawu kaJehova njani. Athi awubome ngenampolo. Win-win. Hallelujah. Uyihlaka ngiyathikaza. Uyithwale kabani wena? Uvubela udadolubanzi uqabela. Awusuka madoda uvubela udadolubanzi. Washeke. Awusuka madoda. Niyayizwa lento bafowethu? Wewe muna bafowethu nakone Russia la uba wena. Awusuka madoda. But they understand bafowethu lento. Kukhuluma lana abazalwane but uyabona ukuthi mebekhuluma beyiveza ukubona ukuthi kufanele bayitrace kuphi osikweni in the culture okuyiyona eshoyo ukuthi ubani. Hallelujah. So thina ke njengebandla abafowethu iGod Sanctuary Family Church ubizo lethu sibizelwe ukuthi sibe njani, sihambisane nezikhathi, sibe times relevant. Sibizelwe futhi ukuthi sibe culturally relevant. Wey man, uma uhambisana nosiko asithi uyidemon. Hallelujah. Ngoba yikho into zazi ngayo ngaphandle kosiko. Ngeke kube umJuda. UmZulu nje full stop. Umnguni wena. Hallelujah. UmSwati. And there's no demon in that. Hallelujah. Otherwise, no man is violent, but let's go to them. Amen. So we are called to be times relevant. We are called to be culturally relevant. In the midst of bonke logo, it is required of us as abazalwane ukuthi sithi remain doctrinally pure. Uba doctrinally pure kusho ukuthini? Kusho ukuthi kufanele sihlale simsulwa ezintweni zakamoya nezobuKristu. Sibe msulwa kuzona. Hallelujah.
Sibizelwe ke thina bafowethu njengebandla usibe njalo. Ingakho ke lentshumayelo uzonothisa ukuthi ayilwi nawe, kodwa yenze njani iyakuvusa emaqandeni ukuthi vuka uyithathe. Ungayiphenduli impilo yakho izeleze. Hallelujah. Niyamuzwa uJehova uthini ebandleni? Uthini uJehova ebandleni ukuthi vuka uzithathe. Hallelujah. Ungayiyekeleli impilo yakho iphenduke nje uphelelezeni leze ungabe into yalutho. Hayi la esamshwana. Mufuna uba yizeleze phuma la. O else uze phambili uzosho ukuthi ayisengihlulekile kuko konke bengithi ngiyakuzama. Ngicela ningibambe ngesandla ningise kuJehova wenu, ningise kuNkulunkulu wenu ukuze nami ngaziwe. Mengqonqoze ekhaya ezulwini kuthiwe siyamazi Lord. Hallelujah. Na ukugcwalisa ke bafowethu nokuqinisekisa ubizo lethu njengebandla uma sikhuluma nentsha. Intsha include ini kwi definition na kwincazelo yayo. Intsha in general iphindi include ini ama single parents, iphindi include abadivorcile, iphindi include abashonelwe abafelokazi, iphindi include laba bangashadile, iphinde futhi ifake nabanjani laba ba entangled, abalinda ubumnyama obungenafu. Hallelujah. Yazi ukuthi besikhuluma kanje akukhulumi thina but ikhuluma lo sithumile ngoba uyakuthanda unomona ngawe. Ingakho ke nathi singalwi nawe, kodwa all that we are doing konke esikwenzayo ukuletha kuwe izambulo zamaqiniso ukuze uvuke uyithathe uyithintithe manje. Sebekubiza ngamagama ngasekhaya, sebethi awusoze waba yinto yalutho. Hey uNkulunkulu mami uyakumemeza uyakubiza uthi kuyena lokho kungenzeki kubantu kodwa kuyenzeka. Vuka uyithathe. Hallelujah. Ungavuma abantu baphendula impilo yakho izeleze. Amen. Nyamuza uJehova uthini ebandleni bafowethu. Na ukuqinisekisa ke ukuthi asilwi nokuqinisekisa umona kaNkulunkulu anawo ngawo. Umbuzo olandelayo ukuthi uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Ake siyeke lapha encwadini kaTimothy wokuqala 1 Timothy chapter 4. Hallelujah. Hey Nkosi yami, ke silalele nje ukuthi uNkulunkulu uthini ezwini lakhe ngentsha. Hey. Hallelujah. Engathi uyifunda ungayijahi sisi. Uyifunde njengentsha. Hallelujah. Phambi kwababwayo nathi. Amen. Othunywe ubaba uNkulunkulu. Amen. Awifunde webuhle. Funda buhle. Hallelujah. Awiqale ku verse 12 uye lapha ku verse 16. Suka madoda. uTimothy ke loyo, uTimothy wokuqala chapter 4. Uzoyibuka lapha ku verse 12. Wehle nayo uziyoma ku 16. Usincenge nje sisungasijaha ngoba uNkulunkulu esimkhombayo nomona ngathi siyintsha. Hallelujah. Asikho kwi marathon, asikho kwi comrades. Hallelujah. Makungabikho umuntu ondelela ubusha bakho. Kubhaliwe lo. Abafowethu, niyabona lokho emaphepheni. Kukhona emaphepheni efunda sisibuhle. Kuthiwani? Makungabikho umuntu ondelela ubusha bakho. Makungabikho umuntu odelelani ubusha bakho. Kungani uNkulunkulu akhulume kanje? Ingoba uNkulunkulu uthi entsheni namhlanje bonke labantu abadelela nababukela phansi ubusha bakho bashaya ngathi bona ngekhathi zabo abawenzanga amaphutha kanti bawenzile. Hallelujah. Ukuthi ngokukhololo akusho ukuthi angilenzanga iphutha. Nami ngiwenzile amaphutha. Hallelujah. Hey bafowethu, nyamuza uJehova uthini manje ebandleni? Uthini uJehova ebandleni ku verse 12? Makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Nkosi yami, makungabikho umuntu odelela ubusha bakho. Kepha yiba isibonelo kwabakholwayo ngezwi. Kepha iba isibonelo kwabakholwayo ngani? Ngezwi. Ngezwi likabani? Likababa uNkulunkulu.
ngoba izwi lika baba uNkulunkulu lifaniswa nani nenkemba, a double-edged sword ehlaba nhlangothi zombili, ehlukanisa inhloko nesixhanti. Awu suka madoda. Nyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? Izwi likaNkulunkulu ekumele siliphile njengentsha kulabo abakholwayo abacabanga ukuthi ba-holier than thou, sebeyasijaja bona as if abawenzanga amaphutha. Uthi uNkulunkulu phambi kwabo asihambe kanjani? Sibe isibonelo. Asihambe phambi kwabo sibe isibonelo ukuthi noma singeke sikuphendule ngoba umdala kunathi sikutshela indaba zakho, kodwa buka iphethini esihamba ngayo thina sesimukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Yokubhiza ujaja wena. Hallelujah. Thina ke sihamba ngokwezwi ngoba izwi likaNkulunkulu is transformative, likwazi ukuguqula umuntu enenhliziyo yentshe. Hallelujah. Imphendule itshe lenhliziyo yakho, uNkulunkulu aliphendule libe soft, alichoboze ngezwi. Oh Nkosi yami. Izwi likaNkulunkulu lifana nani? Nenkemba. Hallelujah. Izwi likaNkulunkulu lenze njani? Liyakhulula. Kusho imbhalo bafowethu. Izwi likaNkulunkulu lenze njani? Liyakhulula. Izwi likaNkulunkulu liyakwazi ukwenza njani? Ukwenza busha, renews. Amen. Izwi likaNkulunkulu liyakwazi ukwenza njani? Restore. Liyakwazi ukuphelelisa lokho bese licabanga ukuthi konakele. Amen. So uNkulunkulu uthini ke kuthina bafowethu ku verse 12 futhi asenze njani sisi? Akangabibikho. Yes, akangabikho umuntu owenza njani? Odelela ubusha. Odikilela phansi nodelela ubusha bethu. Kepha kufanele senze njani? Sibe isibonelo kwabakholwayo. Sibe isibonelo kwabakholwayo ngezwi nangenkamba. Hawu Nkosi yami. Kufuneka futhi siphinde sibe isibonelo kwabakholwayo ngani? Nangenkambo. Nangothando. Suka madoda. Ngoba uthando covers a variety of a multitude of izinto ezibhedayo. Hallelujah. Awu Nkosi yami, kufanele siphinde senze njani sisihambe ngani? Nangokukholwa. Nangokuhlanzeka, purity. uNkulunkulu uthi ngisho sebengabiza ngawo onke amagama ngakini, bathi umahosha, bathi uyinja, basha noma yini abayithandayo ebusheni bakho. Abanye baze bathi amase kushada usibani bani ukuthi nami ngingangena ngigijime emshadweni. Amen. Because sebeyiqedile indaba yakho nangawe, sebeconcludeile bashaya ifoto finish. uNkulunkulu uthi hayi buya uze kimi ngezwi nje lami lilodwa uzo experience inguquko. Yazi kuzoba noshintsho elenzakalayo empilweni yakho, uzokwenza ube musha. Lokho bese kuthathiwa amasela abekuthembisa uthando nabekutshontsha, mina Jehova sebawuthi uqobo lakhe ngizokugcwalisa. Baze babuze ukuthi kungani osorenzo bethola imshado thina singayitholi. Hallelujah. Siyamazi phela lo la eroundini, akekho bengamazi. But uNkulunkulu masehambele kuwe wasuvuma wangalwa neqiniso, uNkulunkulu man renews you kwenza ube musha. Sha yiwo uNkulunkulu ethi intsha esikhuluma nayo thina manje akuyona nje lentsha le elandela idefinition yepolitiki. Hayi le iphethe ngisho ama single parents enza amaphutha, iphethe ngisho ama divorcees. Hallelujah. Iphethe ngisho abafelokazi abafihlelwa amadoda namakhosikazi, iphethe laba abangashadile but abakhulile. Amen. Iphethe ngisho nalabo abalinda ubumnyama obungenafu. Uthi uNkulunkulu nenhlanhla wena olinda ubumnyama obungenafu ukuthi uhlale kulesi sipolo engihamba kuso today sokukhuluma nentsha. Hallelujah. Awuyiqedeke sister ncwadi. Inkosi yami ningikhuze phela bafowethu, umoya masesebenza ubuye ngavuma ukuthi sithule kuvule isichaza yonke into. Hallelujah. Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word,
in conduct, in love, in spirit, in faith and purity. I'll shout 13 ngesizwe. Verse 13. Nakekela ukufunda. Nakekela wemntu omusha ukwenzani? Ukufunda. Ukufunda, fundiseka. Nokuyala. Eyaleka muyalwa wemntu omusha. Nokufundisa. Nokufundisa ufundiswe. Azabuya uKristu Jesu. Otherwise uzoba ine product yalabantu ekuthiwa hamba juba nazo bayokuthutha phambili. Awufuni ukudlala kuleyo liga ngithi. Uthini uNkulunkulu ezwini lakhe? Inkosi yami. Verse 14. Naso lalelani kahleke bafowethu verse 14 ninanja. Ungasidebeseli isiphiwo esikuwo. Hayi man awususa imicrophone emlonyeni uthi uyimisa kude kancane bese uyakhuluma. Ungasidebeseli isiphiwo esikuwo. Hey man ungasishaneli usifake kushekazi ushaye ifindo ulahle emgqonyeni omnyama kaplastiki. Ini isiphiwo esikuwe kunesiphiwo esikuwe, and most of the time abantu abalwa nawe basuke bengabi kahle hle nawe, basuke belwa nalesipho uNkulunkulu asibeke kuwe. Amen. More, in fact 15 out of 10 times nombani olwa nawe nokuzondayo akazondi ngempela wena, but uzonda le potential lento le ezothi one day mi manifest aqhabuke yonke inhlobo eketanga ukuhlupheka obhekene nayo iyona abantu abasuke belwa nayo bengafuni uphume kuyona. Hallelujah. Amen. Hawu nkosama uyiphinde liphathi. Ungasidebeseli isiphiwo esikuwo. Sanike ubani? Owasiphiwa ngezwi lokuprofeta. Owasiphiwa ngezwi leprophecy. Meaning iprophecy niyazi ukuthi iphuma kuNkulunkulu akithi. Kusho ukuthi wena you spoke as the oracles of God. Wakhuluma njengomlomo ongathethi imanga. Prophecy. Awusuka madoda. Nangokubekwa izandla ngamalungu. Hallelujah. Inkosi uthini 15? Verse 15. Nakekela lezo zinto ume kuzo ukuze ukuqhubeka. Ntomusha niyeza uJehova uthini? Umona nawo ngathi uthi uyazi le recipe encane ngisanike yona. Zinakekeleni lezi zinto engizisho kuyona. Awuyiphinde lephathi. Nakekela lezi zinto wena. Nakekela lezi zinto. Ume kuzo ukuze ukuqhubeka kwakho kugqame kubo bonke. Verse 16. Ziqaphele wena kanye nezimfundo ume kulezo zinto. Ngokuba ngokwenza lokho uyakuzisindisa wena nabakuzwayo. Yes, uzoba isifundo nakwabanye. Kahle bafowethu. Uthini uNkulunkulu kuwena umuntu omusha ngoTimothi? Wona umbuzo ke lo efuneka uphendule namhlanje. Hallelujah. Uthini uNkulunkulu kuwena umuntu omusha ngencwadi kaTimothi? Hallelujah. Now uNkulunkulu encwadini kaTimothi utheni take heed, nakekela. Angazi manje nibambile lelo gama. Nibambile lelo gama. eBhayibhelini lesingisi lithini? Lithi take heed to yourself. Yabona? Umuntu omusha. Take heed to yourself. Umuntu omusha qaphela. Ilalele kahle mfowethu lento. Umuntu omusha qaphela ukuthi yini futhi ubani lo okwazi ukuthonya wena isikhathi sakho usinika yena. Hallelujah. Take heed of who and what influences you. Nayizwa bafowethu ngisho kahle lesizulu. Qaphela umuntu omusha ukuthi yini le enethonya kuwo ekwazi ukuthatha isikhathi sakho sonke uze unqamula ama-appointment nabanye ulovena sesikoleni. Umuntu omusha qaphela, take heed ukuthi ubani lo onethonya elingaka empilweni yakho. Uzuqamba amanga uthi uyagula uye esikoleni, uthatha imali ekhaya uthi uye esikoleni, ugibela itekisi wena eLamontville. uNkulunkulu ukhuluma ngoTimothy ke ukhuluma nawe umuntu omusha ngoba uNkulunkulu nomona ngawe uthi zigadeke lezi zinto ezinethonya kuwe.
Hallelujah. Iyiphi le program eku-TV ebanga ukuthi ngisho homework kuthiwa i-important kangakanani ungayenzi wena ngoba ufuna ukubukela yona. Phumelo bani. Hallelujah. Uyeka yonke into masifikile le program ye-TV uyayeka. Hallelujah. Kodwa mina njengomzali wakho mengithi ngicela uyowasha izitsha uthi hayi mangizoyiwasha mase ngiyolala, but mekwangena le TV program uyeka yonke into. Umuntu omusha uyakhuluma uJehova ukhuluma nawe, ukhuluma ngawe, through mina, ukhuluma nawe. Niyamuza uNkulunkulu uthini ebadleni bafowethu? Yini lengaka enethonya kuwe? Yini le ekwazi ukuthatha i-attention ne-focus yakho away from everything? Waziwa wena ukuthi uhlaza, unekhanda elihlaza, but sesibona uye clinic on Wednesday nesisesikhulu. Kodwa uyazi ukuthi uhlaza unenkane awufuni lutho. Hallelujah. Now sesibizwe enkantolo ukuthi uboshiwe. Wesaba lokuhlala lapha ngaphakathi ngoba kunamadoda amadoda lapha ngaphakathi. Hallelujah. Uyaziwa nje unekhanda elikhuna ulaleli kodwa kunezinto eziyithonya ekwazi ukuthatha isikhathi sakho. Yini? Phumela obalake namhlanje mntu omusha, mufuna ikusasa lakho, vuka uyithathe. Impilo yakho ingaphelele leze. Hallelujah. Now uzobona ke bafowethu ukuthi le nhlobo yeyimfundiso, le nhlobo yokufundiswa enje angeke nje uyithola noma ikuphi. Hallelujah. Funeka kuye ebandleni elimile, unyielding and unshaking in the call. Hallelujah. The call of God, ubizo kababa uNkulunkulu, the higher calling, ubizo laphezulu. Hallelujah. Where you count everything down. Yonke into ibiza more rubbish. Because when you press on, ulobu Kristu Jesu sekwendlalele bona ukuthi ubambelele kuwo. You press on to that which Christ has laid hold for you. Everything else, awusenandaba nazo. Amen. So niyavuma ke bafethu ukuthi siqhubeke ngalo shuni kaNkulunkulu kamoya. Ngikhuluma ke manje ulimi laseThekwini. Siyavumelana na ukuthi siqhubeke ngalo shuni wezwi likaNkulunkulu ukuthi sithinte nalezi ndawo ezisensitive, amabandla ayibiza nge-no-go area, abazali nabo futhi abayibiza nge-no-go area, kodwa la esanctuary uNkulunkulu uthi zi-go area ngoba ila usathane eqasha khona. So kufuneka sidile nazo, simkhiphe usathane, umdonse ngomlenze njengesikhuni sisikhiphe emlilweni. Hallelujah. So all these areas which are taboo, lezi ndawo lezi kuthiwa zama no-go areas, abasabayo abazalwa ukukhuluma ngazo nemndeni namabandla bangamane bakhulume ngesiphambano kunokuba kukhulunywa amaqiniso. Hallelujah. And naso lesi siphambano abasazi abazalwane ukuthi ngempela ungazi hey man uspend isikhathi esingaka esiphambanweni, sisho ukuthini isiphambano ngokwembhalo isiphambano sikhuluma ngani? Ngehlazo. Hallelujah. Emaningi ngamahlazo singakhuluma ngawo ufuna sisitike kwelona nanti elinye sidila nentsha ke namhlanje namahlazo ahambisana nobusha. Sidlulile phela nathi ebusheni sawenza amahlazo ethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi twasikhalima salalela savuka. Hallelujah. Bafethu niyamuza uNkulunkulu uthini ebandleni? Hallelujah. Thank you my God. Amen. So niyavuma ukuthi singene sithi kuba deep kancane kulezi ndawo lezi sensitive. Wow. Lezi ndawo lezi ethiwa no-go areas. Kulungile. Singene kuzo nje sidipe. Sonke lezi ethiwa ama-taboos singene. Awuphakamise isandla ukuthi hayi pastor asibangene. Hallelujah. Now lalela ke mfowethu. Ngaphambi kokuba silonje deep kwi-teaching yanamuhla, uNkulunkulu thina la e-sanctuary une mandate asibekelele yona, une assignment asinike yona. Amen.
I-assignment uNkulunkulu asinike yona la esanctuary ukuthi sithi raise, sikhulise intsha, sikhulise ulusha olu-mentally stable. Hallelujah. Ubizo lethu lolo ubona singena imfihlo nje. We are called to raise what type of a youth? A mentally stable youth. Awisho ngesizulu ngikuzwe kahle. Ulusha oluseyingqondweni zalo. You understand abafowethu? That is what we are called to do. We are called to raise ulusha that is mentally stable. Thina sibizelwe njenge-sanctuary in the bigger body of Christ, sibizelwe ukuvusa nokukhulisa inhlobo yolusha nentsha enjani emotionally intelligent. Hallelujah. Mula ngeke uphele lo nyaka wena ungekho mentally stable, ngeke futhi uphele lo nyaka ungekho emotionally intelligent. Ukuba umXhosa ngabe ngithi uthi uphela lo nyaka wena ubungumpondo njani zihlanziwe. Hallelujah. Siphethe umpondo ihlanziwe la nabahlezi. Hallelujah. And ukuprove ba umpondo ihlanziwe buka amaphutha abawenzile beyintsha. Hallelujah. Ba calculator, hey bahlakaniphile, and they thought ngeke babanjwa. Umpondo ihlanjiwe lapha. Azona iphukuphuku. Amen. Bakwazi ukuphuma egate elikhiyiwe. Hallelujah. Bakwazi ukushiya ingubo embedeni beyenze njengomuntu iziqameliso emqamelweni. Wena uzothi umzali ungena uzobheka ukuthi ukhona kanti akekho, ubona ingubo. Cabanga ukuthi ukhona. Umpondo ihlanjiwe lapha manje. Hallelujah. Neyizwe lento bafowethu. Umpondo bahlakaniphile, these are intelligent people. Sibiziwe ke thina kweyikamoya ukuthi lokuhlakanipha akasezweni onako mase sikukhalima mase sikukufaza nje ngezi nangegazi likaKristu. Hey wena maqambi yaphela lo nyaka usu-mentally stable, usu-emotionally intelligent. Hey Nkosi yami, namuzi Jehova uthini ebandleni lakhe. Hallelujah. uNkulunkulu thina usibizile ke njengebandla God-Sanctuary Family Church ukuthi sithi raise, sikhulise intsha generally progressive. Yabona angazi none izwa indlela. Intsha who is what? Generally progressive. Intsha engelona iqhaphozi elizizalela amaselesele, but umuntu oimprovayo nize nimbone nanuka yazi wafike nganjena. Hallelujah. Kunambonto njani manje? Abanye abazi bathi mhlawumbe usebenzisa umuthi, abanye bathi mhlawumbe uyaqhuma khona into oyisebenzisayo, kanti awusebenzisa ubani uJehova. Hallelujah. Kushintsha yonke into. Nabe bengakunakile, sebeyaqala bakushayela amakhwela, sebeyaqala bafuna ukuphelezela umoya esitolo. Ngoba ususe sanctuary. Hallelujah. Esibiziwe ke bafowethu ukuthi sikhulise intsha enjani mentally stable, intsha emotionally intelligent, intsha that is generally progressive, improvayo day in and day out. Hallelujah. Intsha ehambisana nesikhathi, intsha ehambisana nosiko lesintu, ilihloniphe futhi usiko lesintu. Awu. Hey Nkosi yami. Amen. Intsha ephethe imfundiso ezimsulwa, pure doctrine. Hallelujah. Pure doctrine bekhuluma ngezenkolo nokhona. Now lalela ke mfowethu. Ngizonibiza ngabafowethu manje oba nintsha. Le nhlobo uNkulunkulu akhuluma ngayo yentsha la. uNkulunkulu uthi le nhlobo mentally stable, emotionally intelligent and generally improving and progressive ekufuneka siyivuse sikhulise yintsha le ezohluka entshene khona ezweni namhlanje, ngoba le nhlobo yentsha yona ngeke izidepende emxhasweni kagovernment kahulumeni. Hallelujah. Iyona nto ke bafuthu ubizo lethu elikuyona sibizela ukuvusa intsha, sikhulise intsha enjalo engezi ukudependa kubani, engancikile kuxhaso man.
lukabani lukahulumeni intshe computer ngeingane ukuze kunyuke imali etholayo yeqolo la esanctuary umuzo computer ngeqolo woza la sikubeka izandla sikutshele ngoKristu Jesu bese siyakubabhadisa phuma usisidala esishwa bheka okudala uzokubona kuthula ngespeed sombane haleluya ngeke uzudepende kuhulumeni mula kama lenkosi malibonga amen. You young men and women who go out of your way nina nja both abesilisa nabesimame who go out of your way masuthola umsebenzi ukuthi isalary yakho nemali oyiholayo kunokuba uyokhokha isenti ekhaya ubusy uimpress friendly boy no friendly girl eflatini haleluya namhlanje uNkulunkulu uthi siyakhipha ke manje kuleso stronghold sika boyfriend siyakhipha kulesi stronghold sika girlfriend ngoba yena yakhe imali ayiholayo yonke iyakubo naseyintweni edinga yena wena le yakho yenze njani iyakuyena awusayisi ngisho isente ekhaya negross awusayisi ngisho uyise ekhaya akumemeza uNkulunkulu namhlanje uthi kunento ekhona lapha you are not mentally stable anymore awusekho emotionally intelligent awusekho progressive as you were so suyabizwa ke namuhla ukuthi izokucwilisa futhi echibini likamoya uhlanjululwe haleluya uyabizwa asinqaba ukuthi ube no friendly girl no friendly boy but uma ezontshontshwa ingqondo yakho siyanqaba uma ezontshontshwa imuva lakho siyanqaba but uma nizobonisana nobabili nithi where to from here siyaphi mesisuka la niqale niplan nithi we must secure ourselves indlu kuzomela at least sibe nesikorobhana esisebenzisa ukutravela noma izulina uyabona kune progress la haleluya nize nivumelana ukuthi hayi asibe ne savings account mfowethu eseceleni ebhaliswa amagama ezisobabili ukuze sikwazi ukwenza zonke lezi ifisi esinazo singakhohlwa kodwa imuva lethu siyavuma kulo haleluya but ukuthi wena nje uzohlala impress indoda ngemali yakho uzohlala impress intombi ngemali yakho kulanjiwe ekhaya uma ugqoka amagura nama-bishtongs nesishweshwe hayi man kunento wrong ekhanda lakho you are not mentally stable woza into the sanctuary uzobhabhadiswa haleluya uNkulunkulu usibizile ukuthi iyona inhlobo yethu hey bafowethu yezwe into kaNkulunkulu amen niyezwa bafowethu intsha yethu include ifaka phakathi obani ama-single parents iphinde ifake ama-divorcees iphinde ifake bani abafelokazi abafelwa amadoda nani nabafazi iphinde ifake abangashadile mase iphinde ifake-ke labo abalindi ubumnyama obungenafu uNkulunkulu yababize abakhiphe ubumnyama nobungenafu uthi you are mentally unstable wena khuluma mina nadlula khona nami amen angikhuluma into engayazi mufuna ngikhuluma isitotsi futhi ngizosikhuluma right now haleluya angilayithila nyoni man angiyena mfundiso inyoni hayi angiyona nyoni ibhari hawa angiyena umsebentini haleluya no kufuneka thatha uba ikholwa kusho ukuthi usuyinyoni bafowethu intamba isathintana ekhanda hayi ngithinta ehlweni uzobona haleluya uNkulunkulu yakumemeza ke wena wesilisa nowesimame phuma kulesi stronghold okusona khumbula ekhaya uma lo muntu ozwana naye eyilalelani nje manje uma lo muntu ozwana naye already useneyingane kubantu besimame aba more than 2
Yini wena lo cabanga ukuthi uzofika nayo kuyena ezokwenza ukuthi ungabi statistic sika baby mama kuyena. Yini lo cabanga ukuthi wena uyiphethe? Ememeza uNkulunkulu namhlanje. Ningivumele nathi ngikhulume njengobaba. Come out. Phumani. Kulo mnyama ehlezi kuwo. You are mentally unstable. Did uthanda. Hallelujah. Yini ngempela. Nangu lo muntu he's got a string of children. Hayi umama yedwa, omama bahlukene beingane, more than 2. Kuyale phambili. Wena uyafika. Nale hairstyle yakho neBrazilian. Hallelujah. Neshiya lakhe lidwetshiwe. Ucabanga ukuthi uzomshintsha? Ngeke umshintshe. Hayi bafowethu sizwana angilwe akithi. Hallelujah. Jaya mina pastor avela ngincenge nje umuntu wesilisa ngimncenge. Akekho athenze umuntu wesilisa. But God ungafani nesitsha sika sawonke etafuleni esishintsha izandla. Anakekho goduka nazo. Sale etafuleni. Kodwa ukuvuvuzela siyavuvuzela. Wonke ngosawonke. But akekho goduka nazo. Hallelujah. Hallelujah. Bavuka isithunywa. Glory to Jesus. Amen. So ungafike kwi-level umuntu omusha yokuba isiphukuphuku yokuthi ungayo volunteer ngomzimba wakho kumuntu ukumprovela ukuthi uyamthanda. Ziningi indlela zokumprovela umuntu ukuthi uyamthanda. Hey man ngisho uhamba la emgaqweni kunezimbali ezimile eceleni komgaqo uvela uyicoshe nje. Hallelujah. Uyicoshe uqhamukekela usuyibambe kanje. Ngemuva uthi voila. Hallelujah. Uma nemali uhambe uthenga ama-rose. Amen. But ungawathenga ama-rose ungakazi uyisa igross ekhaya. Leyo mali ama-rose angothenga ngayo igross uyisa ekhaya uthenga izinto esinika umama nobaba. Hallelujah. Ngabe kuba i-statistic, hey mfowethu man bayabuza abanye benu njengoba ngithi izinkulumo ukuthi Twala uyithatha lento eyishoyo. Uthini uNkulunkulu ezweni lakhe? Manje inkinga ekhona ke labafowethu ukuthi nina lama canonized Bibles enu eniwaphathayo anezincwadi ezu66 kunezincwadi ezikhishiwe kuzona. Siyayibuyisa ke thina lezi zincwadi ezakhishwa la eSanctuary. Hallelujah. Siyayibuyisa sifuna ukubuza ukuthi uNkulunkulu uthini ngale topic esikhuluma ngayo entsheni. Akasiye lapha encwadini kaSirach, the book of Sirach, the book of Ecclesiasticus. Nkosi yami, the book of Sirach. Siye lapha ku chapter 21 sifunda verse 8 to 9. Awunayo eBhayibhelini lakho. Ngiyacabanga unama mthola. Hallelujah. Ngicela uthathe i-microphone unike uhle ayifunde. Amen. The book of Sirach. Awuyifundeke mfowethu. Awuyifunde nje state. The book of Sirach, chapter 21, verse 8 to 9. He that built at his house, Lowo muntu omusha owakha indlu yakhe. with other men's money. Wait a minute. Ibhaliwe leyo nto eBhayibhelini. Amen. Awuyiphinde. He that builds his house ngani With other men's money ngemali yamanye amadoda nangemali yabanye abantu is like one that gathereth himself stone for the tomb of his burial. Uyefana nomuntu ohamba eqoqa amatshe okulungiselela iliba lakhe azongcwatshwa kulona. Angazi noma izwakala yini bafowethu kahle lento. Awuyiphinde sesike. He that built at his house owakha indlu yakhe nomcebo wakhe nanoma yini yakhe with other men's money ngemali yabanye abantu is like one that gathereth himself stones for the tomb of his burial. Uyefana nomuntu oqoqa amatshe in preparation for ukuyimbela igodi ithuna. Uthini uNkulunkulu kithina? Uthi qaphela ke umuntu omusha.
uma uzodependa wena oxhasweni likahulumeni ugovernment uzocompete ngemali oyenzayo ngokuzala abantwana uyefana nomuntu ozimbela ohamba eqoqa manje okulungiselela iliba azoyingcwaba kulona nayizoba futhi ake nihlafunde kahle. Do you agree nalento noma anivumelani? Ngoba once you are dependent node wena ungasebenzi. Amen. What dependent node for everything. Unendoda ye rent, unendoda yama cosmetics, unendoda yokugqoka, unendoda hey man, you are as good as doing what wanguqoqa manje. La dingakalayo ukuthi uqedele ukwakha ini ithuna lakho ozoyingcwaba kulona. The same is true with umuntu wesilisa. Amen. O depende kumuntu wesimame emkhohlisa ukuthi uyamthanda. Honey, I'm here for you. I will always be there for you. Kanti uyazi ukuthi impungushe. Mosquito lo lokuncela. But umuntu uthi lo muntu onjalo angancela wena in your ignorance nokuba naive wakho usothanda wena ungazi. But lo muntu sooner than late uzoliqeda ukulakha ithuna lakhe. Hallelujah. Uzomngcwaba lento ayenzayo. Nyamuza uNkulunkulu uthini ebandleni? Awuqhubeke silalela. Verse 9. Yeah. The congregation of the wicked Yeah. is like two roped together. The congregation inhlangano yabantu abonakela aba-evil abathakathi. Hey man, imgulukudu. Injani inhlangano yabo? Is like two roped together. Ifana webona le ntambo yokubopha ilento inkuni ngoba diyole uyogawula uyotheza. Le ntambo yokubopha ngayinyanga. Isibopho. Hallelujah. Sithambile mesesisha ngithi. Mase somile siba yini inkuni naso kuphenjwa ngaso umlilo. uNkulunkulu usho njalo uthi ngenze ngibukeke isathambile ngoba iseyisha ifuna imali but sooner than later izokoma ikushila. Hallelujah. Usala uphemile ne Brazilian. Hallelujah. Niyamuza uNkulunkulu uthini bafowethu? So niyamuza uNkulunkulu uthini ebandleni bafowethu? Asigadeke lokuthi singaproduce emabandleni intsha ezodependa oxhasweni likabani lukahulumeni nentsha ezodependa oxhasweni yini amadoda ayihambe nayo intsha iyofunda. Hallelujah. Funda ufundiseke ukuze nawe ube nekusasa vuka uyithathe impilo yakhe ingaphelele ezenhleze. Amen. uNkulunkulu uthi asikhulume nentsha sithi intsha be careful sengithiphisa ngemedia and social networks. Hallelujah. Qabelani imedia kakhulukazi TV nama social networks. Uma ukhumbula kahle the time sidudula siya kuye 2000 kwaqhamuka imfundiso ezithile kwi-TV ziqhamuka from the west entshonalanga ezayithagethe kakhulu abantwana besilisa. Zangena lezi imfundiso kwi-TV la abantwana bethu besilisa babefundiswa ukuthi kufuneke ba explore their feminine side, kufuneke ba enjoy intombazane ekuyena as umuntu wesilisa. Amen. Angathi mana ikhumbula leyo nto bafowethu. Kwaba kwi-fashion for men to explore the female inside of them. Kodwa kukhulunywa nomuntu wesilisa thiwa akahlole abheke ubani intombazane ekuyena kuma jeans. Yalethwa lento njengokuthi i-adventure uma ukwazi ukuyenza. I-adventure you are like living on the edge. Hey man ikhumbuleni lento bafowethu. Asithi isikhathi ifikile. Ngenxa yokuthi bebe-repeat day in and day out sithe sibona abazali bey'ngane zabantu abamnyama babethenga onodolfo abafana babavumela ukuthi bagqoke iy'cathulo zabo ney'ngubo zabo bafake amaruji bafake namawigi.
Hallelujah. Ho sithe sisabuka lokho kwane program ku TV ebizwa nge reality TV celebrate teenage pregnancies. Kwaqala kwanethwa belungu kuyona. Angazi uma nayikhumbula yini bafowethu. Kwa celebrate teenage pregnancies okosikweni lethu thina abantu abamnyama ihlazo leyo ndakhulunywa ngayo in public. Amen. Ukukhulelwa komntwana outside of wedlock akukhulunywa ngayo in public kuyafihlwa leyo. But uTV wayiletha lento yaba yini yaba reality show. And look where we are today. Look where we are today. Ngisaba ngisho ukukhuluma. Wasekhona abantu abanesibindi sokuthi uNkulunkulu wenza iphutha wangenza umfana owangenza intombazana. Yet uma ufa ungcwatshwa in year 4020 uma kumbiwa ithuna lakho benza ama paleontology bayobona ukuthi kuleli thuna kuleli umuntu wesilisa ne bone structure yakhe iyasho ukuthi indoda elelela but wena wathi umfazi. Nanjalo nasethuneni lakho wena owesimama bona uma bengena behlola amathambo benza ama research betadisha bathi kuleli umuntu wesimama la but wena wahamba uthi no you are cool. Hey. Hallelujah. Hey mfowethu. Ithuna lakhe lona lize linika ubufakazi bobulili bakho ngoba wena wawubaleka unqaba na. Ithuna lwaqamba amanga. Amathamba akhe awaqamba amanga. Be careful bafowethu. Look what has become of us. uNkulunkulu uthi asikhulume ke nama single parents. Hallelujah. Amanye ama single parents are parents because of their previous relationships. Abanye imshado engasebenzanga. Abanye ukushonelwa. Amen. Abanye ke ubumnyama obungenafu. Hallelujah. Na uNkulunkulu uthi bafowethu la esanctuary uma uzaqhubeka nempilo usenekusasa ngempilo yakho impilo yakho ingelonize leze uma kwenzeka umuntu wesimame ungena othandweni nomuntu wesilisa onezingane sekukhona umfana la una 17 years nona 15 years sekukhona intombazane na 12 years kuyaphezulu nokuyaphansi musa ukufika kuleli khaya ube ustep mother. Hallelujah. Ungazenzi futhi big sister mufika la kule relationship. Iba ile nto izele la iba ubani? Umama. Hallelujah. Awuzele la uzoba yini? Step. Awuzele futhi la ekhaya uzoba man neyibona lento man. Hallelujah. The same is true nawe wena umuntu wesilisa. Muzothola umuntu wesimama onabantwana. Nengane intombazane na 17 turning 18 next year. Nezinye incane. Hallelujah. Mufika la ekhaya awuzele uzoba stepfather wena. Noba big brother la endlini. Uzele ukuthi ube ubani? Ubaba. And ngeke ube ubaba overnight ngoba manje uinherita abantu abebelawulwa umthetho womuntu ongazi ukuthi bebalawula kanjani. Nawo nemithetho yakho ofisa ubakhulisa ngayo. Take your time. Hallelujah. Batadishe. Udile le language yakho. Umfana kababola ekhaya mekhuluma ngami kubangani bakhe akufuneka akhuluma about daddy's new girlfriend or daddy's new wife. Because a 15-year-old, 17-year-old uyikhuluma ngomama wayo kubangani bayo ayikhulumi ngokuthi this is daddy's wife, this is daddy's girlfriend. It's umama. Hallelujah. So dila ne language yabantwana ngokuthi uthi earn your stripes. And indlela yokuthi uthi earn your stripes ukuthi ungabi ne freedom eningi yokuthi wena la uzogqoka ama-gown a-silk. Hallelujah. Nama night dresser or see through cleavage yonke isobala and think ukuthi uzohlonishwa enganza la ekhaya. No, earn your stripes la endlini. Before ugqoke kanje zazi ukuthi you are a new kid on the block la. Awusikhulisanga. Ingane yomfana la ekhaya ingagcini sikhalela.
Isithi mibuka itshela abangani bayo, "Hey, you haven't seen this new wife." What's that? Come. Usayenzombona. Now we are coming uhamba ngama silky nighties and what wehlwe enyuke kitchen icleavage so bad. Khuluma ingane bafowethu. Hallelujah. Ngiyakuyizwa kwelinye ibandla lento. Zoyizwa la sanctuary. Because khuluma iqiniso. Amen. Indodakazi yala ekhaya, imikubuka wena baba, mixoxela abangani bayo ngawe, ithi you must see mommy's new boyfriend. Hey, you must see mommy's new husband. Umlilo uyababa. Hallelujah. Sooner than late. Ihlo lika baba ke manje alisekho kuwena wena mama omlethela endlini. Selibani? Selindodakazi. Khala ngaphansi. So uyaplanela ukuthi udliswe ukuze ufe. Phela iqhubeke. Khuluma nentsha. And your stripes. Umuntu omusha, or divorced, or entangled, single parents. And one other thing you should not forget, protect your children from each other. Uma ngizwana nawe, protecting ingane zakho zamantombazane ekhulile kimi. Nami ngizoprotect ingane zami futhi zabafana kuwena. Hallelujah. Ngokuthi thina sobabili sibe nomthetho la endlini. Ukuthi this is how as parents we behave. Nayi nendlela yokugqoka futhi. Amen. Angazi bafowethu noma ngichamba amanga yini. Angazi noma ngichamba amanga yini bafowethu. Ukhona ozoqhamuka empilweni yakho njengoba unabantwana. Okhalelayo wena wazi ukuthi akhalela, baby I love you. Umbone kulekelela nangemali ephinda athengele nezingane izinto ezincane. Kanti hayi uyakorosa uyakumasaja ukuze kungene nawe kwi-bedroom embedeni. Once engenile waqeda, bye bye Bruce Lee. The same is true futhi nakwabesilisa. Lokhu kaba unyathandana nje niyakhalelana. Amen. Gada umuntu omusha uNkulunkulu ukhuluma nawe. Mase bakhona ke lezi impisi lezi zamabastard. Ezibhagena nawe ngesex ukuthi ukuze ngibone uyamthanda asilale. Ngeke ngilale nawe, ngeke ngishade singalalanga. Amen. uNkulunkulu uthi hayi man, that is an indecent proposal. Uma seyitholile lento ayifunayo, what more will you want from wena? Gada umuntu omusha. Lalela ukuthi uthini uNkulunkulu ezweni lakhe. Ngoba ngicabanga ukuthi lento engisho ngiyayisukela nje. Hallelujah. I'm speaking as the oracle of God. Awuqhubeke futhi lapha encwadini kaSirach. The book of Sirach, Ecclesiasticus. Ubuku chapter 19. Hallelujah. Vulu chapter 19 bese ufunda verse 26. Lalelani ukuthi uthini uNkulunkulu ngalezi igebengu esifuna ukunifaka embedeni mase yitextile zinishiye. There is a wicked man that hangeth down his head sadly. Lalela kunendoda ekulindile lapha ngaphandle eyishayisa samuntu onamahlo. You understand that? You know what baby? Mina nje abantu besimama bang understand. I need a woman who will understand. A woman man who will provide me with a shoulder to cry on. A woman who will nginika indlebe yokuthi angilalele. Uyabuzwa lo muntu ulimlulele ulalise phansi impumushe kanti ubhastele. Uthini uNkulunkulu ngalabantu uthi there is a wicked man onjalo. Ngisho ubuso bekhuluma nawe abakubuka emehlweni kanti ulinde nje ukuthi umnike lento ayifunayo. Hallelujah. Awiphindele phakathi verse 19. Kunendoda lapha. There is a wicked man that hangeth down sadly. Niyayizwa lento ikhanda libhekise phansi awuqhubeke silalele. But inwardly he is full of deceit. Awufunde kahle kahle sithi inwardly ugcweleni ideceit ukukhohlisa. Niyamuzwa uNkulunkulu uthini? Mkade uyingozi. Hallelujah. Hey bafowethu ngathi ayipheli lento. Amen. uNkulunkulu emuhle bafowethu usikhombisile ukuthi unomona ngathi siyintsha.
Kuningi singakufundisa namhlanje siqhubeke nawo. Hallelujah. But ngiyacabanga ukuthi asivale la ukuze nawe ungaze bekuningi kakhulu okufundayo. But yazi ukuthi kunendoda ezokubiza ngobaby lapha outside. Hallelujah. Ikutshela ukuthi akekho umuntu wesimama oyi-understandayo ngaphandle kwakho. Kanti ugcwele ngaphakathi inkohliso. Wayithola lento ayifunayo, yakuphinda umbone. Hallelujah. So kuubizo lethu ke njengabazali ukuthi ingane zethu siziqondise, sinike navigator abafowethu ukuze zikwazi ukuthi sithi guide them. Ukuthi yini ubani futhi lo okwazi ukuyithonya simnika isikhathi sazo sonke. Namhlanje uNkulunkulu usinika impendulo ukuthi ngcono ube uJesu. Ngcono ube izwi lakhe. Hallelujah. I believe ukuthi uNkulunkulu ukhulumile nani bafowethu noma singayiqedanga yonke intshumayelo, but uNkulunkulu ukwazi ukukhuluma nani njengentshe. Nimzwile ukuthi utheni. And ngiyakholwa ukuthi nizoyithatha le ntshumayelo nitshele nabanye nisebenzise. uNkulunkulu anibusise.